Njoba ngilele kanjena ke le ivideo yokubonga. Ake ngiqale nje ngibongela igagu lasophongolo uGatsheni uKhuzani ubizo weqhawe lami. Ngiyambongela uGatsheni ngokuhlabana ngeindondo ezimbili abeyideserve ke nokho iBest Male Award neBest Album of the Year Award. Siyakubongela Gatsheni mfowethu, sithi zonke ezinegama elithi Khuzani siyohlezi iphumelela nje la emhlabeni wamaskandi ngoba azenzi lutho, zishaya ingoma nje kuphela bese kujabula abantu, ingoma izenzela umsebenzi, bathola imhlomulo, bathola imkomelo, bawina indondo, baphumelele nasempilweni yabo. Siyabonga ke Gatsheni gagu lasophongolo mfowethu, indondo zakho bewuzideserve mfowethu, ezakho zikufanele, zijabulele, uzi-enjoy. Number 2, ngibongela uNtunsula imbungulu kaMaskandi udunudunu, ngiyambongela naye inkosi yami ukuthi lize lafika ilanga lokuthi amukele isiphiwo sakhe, igift yakhe ebiqhamuka kuyimanager yakhe esebenza lapha eMotsepe Foundation. So beyimkhandele ipresent ke abebeke idate yangomhla ka2 ukuthi uzompresenta ngayo lapha ya emcimbini we Summer Award. Siyabonga ke Ntunsula, siyakubongela mfowethu ukuthi uzoyi-enjoya nawe igift yakho oyiphiwe imanager yakho, yakupha nje yathi mi busende nansi igift yakho njengomfana engimholayo mina nguphel osebenza eMotsepe Foundation. Sikushayela izandla ke Ntunsula, sithi uqhubeke njalo nje mfowethu ezintweni zeqiniso. Uyitholile igift ebizwa ke ngegama elithi award, uyabona. Sikushayela nje izandla mfowethu, uyi-enjoye ke mfowethu igift yakho njengoba vele uyisidakwa njena. Siyakholwa ukuthi kwamanje awudakiwe unyama phepha, ucelebrate igift yakho oyiphiwe imanager yakho. Asiphinde futhi sishayela izandla uKhuzani uMageza, uKhuzani noMageza lo mushroom, ulokhuzo uMageza lo wemushroom, simshayela izandla nendlamlenze njengabahleli nabanikazi bomcimbi omkhulukazi i-All White Spring Picnic. Qhawe lami wena ohamba phambili, uMageza abeselandela wena ngemumva. Sikushayela izandla ke Khuzani mfowethu, sithi yonke into ephathelene negama lakho yohlezi iba impumelelo nje. Selo waqala Khuzani ukuhlela imicimbi ihlezi impumelelo nje, uyabona. Awukho umcimbi wakho ndlamlenze owake waba nezikhalazo kwathiwa uphumelelanga. Sikushayela ihlombe mfowethu, ninomageza njengezinsizwa enumele nje umculo kaMaskandi esayidini lemcimbi noma labahleli bemcimbi. Imicimbi ehlelwa yinina Khuzani ihlezi iyimpumelelo, ayinayikhalazo, abaculi bahlezi bejabulile noma beperform estage. Uyabona nje beperform ukuthi kuperforma abantu abajabulile, abakhokhelwe ama-deposit abo, futhi abaneshow ukuthi bazokhokhelwa nama-balance abo. Siyabonga mfowethu Ndlamlenze ukuthi igama lakho ulivikela ngayo yonke indlela, wenza sure ukuthi abaculi kanye nabo bonke abasebenzi abangaphansi kwegama lakho bayakhokheleka ngendlela efanele nangesikhathi esifaneleyo. Bese ngiphinda ngibonga ke mina njengoMax Makhanya, ngiyazibongela Ndlamlenze ukuthi ngumlandeli wakho ongelutho mfowethu, ukhethe ukulalela izwi lami lokuthi ungayiperformi ingoma ekuyi-album, ungayiputshuzi lapha yana kwi-performance yakho yakwi-All White Spring Picnic eThekwini. Nangempela Ndlamlenze awuyiperformanga ingoma ekuyi-album yakho engakaphumi, ezophuma ngeyi-15. Ngiyabonga Ndlamlenze mfowethu ukuthi ungilalelile noma ngingelutho mfowethu, kodwa ukhombisile ukuthi uyayirecognize imbono eqhamuka kubalandeli bakho beqiniso. Ngiyabonga Khuzani mfowethu, ngenxa nje yokungilalela kwakho mfowethu,
ngiyohlezi ngikusupporta, ngiyohlezi ngikulwela futhi ngiyohlezi ngikulandela mfowethu. Angibonge bafo. Bese ngithi ake ndlulise lo myalezo kuleli qaqa leli igxabha leli ixoki leli ekuthiwa umdu wasemtuba isikhove simxhiliba lesesilandela udunu umlandeli wembungulu umfoka amanqele le ekuthiwa umdu nimtshela ukuthi akayeka amanga akayeke nje amanga angaze ngishaye umuntu futhi angeke ngishaye umuntu ngoba ngiyona lenhlobo eshayekayo angiyona mina hayi ukuthi angihlangani nabantu abala ku TikTok abangithukayo nabakhuluma izinto zokungisabisa ngiyahlangana nabo every day akushoni ilanga ngingahlangananga mina nabantu abala ku TikTok kodwa mase sihlangene bayangijabulela abanye bathatha izithombe nami abanye baze bangiphe nama drink ukungijabulela nje ukukhombisa uthando labo abangithanda ngalo abantu bayawu-understanda umdlalo negame ka TikTok abantu abazithathi izinto serious personally abantu mabekusabisa ku TikTok basuke bengayimini leyo nto abasuke beyisho kusuke kusaqhubeka igame ya ku TikTok umdlalo we social media akekho umuntu mina owakwangisongela la ku TikTok sathi mase sihlangana wangilinga akekho ngoba nami mase sihlangana angiyona le ndlavini engiyiyo la ku TikTok mase sihlangana uyabona nje ukuthi insizwa uMax uvela uyibonele nje na ukuthi insizwa le ngiba nice kuwe ngikuwelcome mawufuna ukushaya isithombe ngiyakunika lolo thuba ushaya izithombe oyithandayo abanye baze bangijahe Nkosi yami bacela ukushaya izithombe ngithi bafowethu nonke ngiye ngihlangane nani nengisazohlangana nani bafowethu ngiyanihlonipha kakhulu indlela eningijabulela ngayo indlela eningithanda ngayo ngiyabonga ngithi bafowethu niphumelele empilweni izandla zedlula ikhanda ngithi yebo sanibonani uma sihlangana ikuphi okunye ebese ngiphinde ngithi dlulisani lo myalezo kwesinye isikhove simxhiliba lesi ekuthi usiqiniseke umfoka Mvelase igxaxa inuku leli lakwaMvelase naye mdluliseleni umyalezo wakhe wokuthi ngithe izifiso zakhe njengomthakathi ayizange iphumelele umcimbi wendlamlenze kanye nomageza iAll White Spring Picnic ube impumelelo abantu bebegcwele phama abantu bebejabule hebi yababa abantu bebegiya ama performance wonke abe top of the sport siyabonga bafowethu ukuthi umcimbi obufiselwa izinto ezimbi ufiselwa ileli xoki la kwaMvelase ekuthi usiqiniseko sibonga ukuthi ube impumelelo amathe abuyela kwaSifuba le koMvelase emanukwini emaphixini emaxokini koMvelase sibonga ukuthi amathe abuyele koSifuba uma ngabe umcimbi All White Spring Picnic uphumelela izolo eThekwini le video ke nje bafowethu bekuthi nje ake ngibonge nje sangibonga ke bonke ke nje abantu abangisupportayo mina njengoMax Makhanya ngibonga nje bonke abalandeli bami nabalandeli bendlamlenze ngibonga ama Blue Nation intombi nezinsizwa omama nobaba ngibonga wonke ama Blue Lions ngokungisupporta isimo sibheda bakwethu isimo sibheda nakule ndaba le kaBobo umfana wepiki ngibonga ukuthi nibe nami futhi nizoqhubeka nibe nami ngibonga zonke izinsizwe bezingifonela zithi Makhanya khululeka ngeke bakuthinte ngibonga izinsizwa ezizinikele engeke ngibize ngamagama izinsizwa nje ezizinikele ezithi Makhanya siyofa la ufa khona ngoba uyinsizwa kwaguqa uyinsizwa kubalandeli bendlamlenze ngenxa yalokho angeke bakuthinte akhozi inyane lengwenya akhozi inyane lebhubesi ladliwa izingwenya maqede kwathuleka ngiyabonga abalandeli baKhuzani ngiyabonga ama Blue Lions ngiyabonga ama followers ami
ngithi bafowethu sisonke sizinsizwa, intombi zintombi, omama kanye nobaba, sonke sithi up Khuba up. Angibonga ithuba.